podcast, radio and stuff. So isikhathi se-podcast yakho oyithandayo, podcast radio and stuff. Greetings to you. Thank you so much for joining us this morning. This is South Africa's next biggest podcast. Igama lami nguNtokozo Chapha. Welcome to podcast radio and stuff. I'm Debo Kuluse. Olunye usuku futhi olukhulu usuku le-podcast radio and stuff. Hello, welcome everyone. Yeah, Ntokozo, we're here to talk radio. Yes, well, and beyond. And beyond. It's a habit now to say we're here to talk radio. Yes. Yeah, but because we started this podcast ngenxa yokuthanda umsakazo, ngenxa yokuthanda iradio, sikhule siphupha ukuba abasakazi, sikhule sisakaze einkomeni, sinisile, and then sagcina sisakazile, sagcina siphumile ekusakazeni. Then sasiqala ke le podcast. 100%. Namhlanje sine guest yethu esivakashele naye ke yabe semsakazweni kodwa ke sokhuluma ngalokho nokunye somnika ithuba lokuthi introduce. So what we do here on podcast radio and stuff, ama guest wethu siwanika ithuba lokuthi introduce wona instead of us introducing themselves. So with our today's guest, this should come naturally because he is used to doing it. You know, he's been doing it on radio since 2002. Yazi kanjani kodwa ngimnikelela nje bafethu uNtokozo nawo Ntobeko la kwi-podcast radio and stuff. Igama lami ke mina nguCebo Ngamthembu, abanye bangazi ngo-DJ Kalikali, uMr Vibe, the Vibrant Vibe Voice on Vocal Vibe Voices. Abanye ke laphana lapho ngikhona ku-TV kuZalo SABC1 uZalo bathi ngisingize ekhala ekseni, ikhala emini ikhala ntambama badlabatheke. Welcome. Thank you for coming through. Bafethu ngiyabonga kakhulu nami ngempela ngizizwa ngisekhaya ngempela. Uma nikhuluma nge-radio nikhuluma ngento engaqala kuyiphela. Ngiyabona ekhaya njengoba sengishele ekhaya isemanguza ngamhlobele ngane ngikhule khona nami ngithanda i-radio ngithanda i-acting njalo. So lana ngisendaweni e-right kakhulu. Wow. Wamuhle yabona kumnandi ukubona abantu ukuthi uqonde kamnandi. Should be like ngijela ke mina ngathi ngiyabona babuke lapho ngijela ke mina umthetho abangibone mhlambe ngathi ngiimbisile ngathi ngiphika yona mhlambe nginenkopupu noma ngiflip at GBT ngisimplithini ngijela ke mina umthetho mina ngiumuntu oparamount angikho inconsequential ngikakantswani mina ngibroken again. Yes, mama ngitshela umama wasekhaya ukuthi sizobe si-interviewer uCebo Mr Nyawo from uZalo. Uthe nje umbuze ngalamagama amakhulu awakhulumayo. Abantu badide kakhulu yabona mangabe sengithi isikhathi esiningi amagama la esingisa vela iqhamukele nje expeditiously bese yonke into ivele bekhupha sethi okay. Yeah. Udinga umuntu eboardroom Expeditiously yonke into bese banjani? Bese yonke into ivele bekhupha sethi. Yeah. Njengoba ukade use-US isho sibuyishibilikela kubelungu ngesingisi. Yabona ngavele ngabona ukuthi yabona abantu engihamba nabo abasezwa lutho. Ngikhuluma nabo bonke labo abezwa lutho. Imina nje babeqhuba mina phambili. Ngoba ngihamba neHlemon Choir beqhuba mina bathi wena uzosicelela ukuthi ngoba hayi barola abantu balapha sasengilandi kubi sengilandi akazothi kanje ukuthi beshaya sengilandi kodwa USA hayi zayibuya lapha ngangibakhulumela bonke labo okhuzani bonke lapho imina le ngihamba phambili. Hayi buthi sisazokhuluma ngakho konke lokho uzoshilo ukuthi bukuZalo choir kuningi okwenzile but asike sibuyele emuva kancane. Influence yokuthanda i-entertainment industry iqhamukapi ukhula growing up? What happened there? How do you fall in love with entertainment industry? Yazi yabona okwami ukuthi ngoba nje ngomuntu ngikhule eclassini ngangisaba kakhulu induku. Makuthiwa nje bangoma uthisha nje wathi ngiyabanga umsindo khona obhala abakhulumayo ngangivele ngiyithulele nje ngiyabanga umsindo. Kwaqala ke sengenza standard
9 grade 11 hayi ngaqala ngamase kuba ngumsindo vele kwazi ukuthi mina vele oba ngumsindo so lapho yabo nganginalezo zinto lezo ngithi ku-entertain kancane naseklasini uma kuthiwa nje kubuzwa nje sengangiphasa ke kodwa ngivele ngiphakamisa isandla nje kubuza umbuzo mhlambe i-period yesiZulu khona nje uMiss Mngomezulu soshadele kaSibisi kanti kaSibisi wayevele mhlawumbe uthola uzothi umuntu akasho isingeniso yabo isingeniso nje esihehayo ngivele ngiphakamisa isandla ngibhede kuthiwa hayi ngivele ngisho lo mhlawumbe i-advert noma kuthiwa cebo yabona ke uma mhlawumbe uzobheda sicela uhlale phansi serious kusikhathi vele ngihlale phansi ngoba ngizobheda so ngaqala ukuthi ngiya-entertain eklasini nasesontweni sothi ngizoya esontweni ekozweni lapho ngikhoza khona e-Church of the Holy Ghost ebandleni likamoya ngifike mhlawumbe kune-stage play sidla i-stage play bajabule abantu nasesikoleni makune-stage play kube kanjalo kuthi emva kwalokho ngase ngiza eMangosuthu nakhona mase ngifike eMangosuthu ngajoyina i-cultural group mangijoyina i-cultural group sasidlala i-stage play so mhlawumbe sizocula sicule mhlawumbe no izinto nje zaka-culture so ngangi-entertain so mhlawumbe nje lapho kwi-program kuvele wathiwa cebo and what mhlawumbe ngayi-7 kwi-program cebo uzwa abantu bethi lo mjito usazongena la asilindeni kancane lapha koBhozoli laphana eMangosuthu so ngangilowo muntu lo ngaqala ngase ngiyaqala ukuthi hayi mina into engifuna ukuyenza ngifuna ukushaya i-acting kwathiwa ekhaya lezi zinto zo-acting hayo ibeke ecela wenze enye into ngagcina sengenza electrical engineering kodwa nje kodwa mina ngangifuna ukwenza acting ngenxa ukuyibona ukuthi abantu ba-entertain ngithi kushaya amahlaya kancane kwakumnandi kodwa ekhaya kephi ekhaya iseManguze kaMhlabelingane okay ngizalelwe khona ngafunda khona ngafunda eManguze primary ngafunda eMaputa primary ngafunda uStandard 3 ugrade standard 3 ugrade 5 angithi ngithe uma ngithi kwathi manje kufanele size eNtseleni eMpangeni ngazofunda ngathi khona isikole ekuthiwa soDakanini sasiya esinaye ke eNtseleni ngayofunda khona ke sabe futhi sabele ekhaya ngofunda eShayina High School high school yakho from grade 8 standard 6 kuze kuphuma ka grade 12 standard 10 ngoba sengibuya ngize mangosuthu sure mhlawumbe before sifike ke kule yaseMangosuthu because usuvezile ukuthi ubufunda ekagesi khona but thina sikwazi kakhulu mina ngikwazi kakhulu usuku imbokodo at the same time ukuzalwa ezonyawo so ngifuna singene kule ye-acting singakafiki kwe radio when did you get your break now ekuthenini ke uthola ithuba loku-actor be it mhlampe in a theatre noma on TV do you remember la uthole khona i-break emva i-break yakho uthi uthola ithuba lokuthi uya-actor-ke manje une-role somewhere njengoba ngishilo ukuthi ngangikade ngumuntu uthole mhlambe sidlala i-stage play ikesh esontweni mhlambe sesikoleni kanjalo so ngangilithola lelo thuba lelo kuthi mase ngize eMangosuthu sokuthiwa ukuthi kancane so mhlambe kune-cultural evening sifike sifike mhlambe ukuthi sizoperforma lapho sifike siperforme sihambe seko North West mhlambe kuthiwa iphumile i-cultural group bahlangene nje wonke mhlambe wonke ama-university ama-tertiary institutions so mhlambe kuzoba ne-play lapho esidlalayo kufanele abantu bezos-workshopa ngiyakhumbula nje si-actor ngelilanga lena North West siya ko-Val Triangle kodwa Val Triangle kwakuyi-Technicon ngazi okuthiwa yini manje sasiya lapho sothi mhlambe umuntu uzoba ne-role mhlawumbe ayidlalayo kuthi uma sengibuyile ngase uma ngiqeda sengenza in-service training ngayojoyina iMaputa Land Radio eseJozini ngasebenza kuyona-ke kodwa ngiyifisa lento leyo ukuthi ngithole ithuba mhlawumbe kaloku ka-acting kanti ngenhlahla kuzothi ngo-2008 ngangijwayele ngaqala ngakuphi njalo angisazi ngaqala ngakuphi kodwa nje ngangijwayele uku-interviewa uMjost uPastor Mjost ngi-interview-ke futhi nakhona ukumthola kwami ngangiyithanda yabo imidlalo le ama-CD yakhe ngihlala amahlaya yakhe so uma ngithi ngiyawalalela kanti ukhona nje omunye besisakaza naye unto yabantu uThemba kaMthembu kushuthi akamazi yena uyamfonela ulike ubani uMjost ubani khathi umuntu umukhuluma nomuntu ongamazi ngathi umlethela
abantu hayi ngizoku-interview ngaqala kanjalo ngamngena seza la eThekwini sashaya sasishuthela la eKCAP lapho esashaya khona igubhu sinodlungela bani begqoke kabula kangikhona lapho kusikhosana ngaqala kanjalo kanti futhi ngayo 3 radio kusho nje umuse radioweni unongakwenza ngoba uxhumana nabantu abaningi kanti futhi ngawo lo nyaka lo angani ku before noma ku after noma unyaka nakhona futhi kwaqala ama Satma kanti kuqala ama-Satma kanti kukhona i-Family Bonds uBhongo Mandla Thabethe ngathi umphefumulo wakhe ngayelala ngoxolo so lapho yena ngangijwayele ukum-interviewa ke naye izongena la kuma-Satma sim-interview yasho ukukhankasa kanjani ngimtshela njalo ngiyayifuna njalo lento leyo acting kuthe soku season 2 wathi hayi sizoya kuma-auditions bafike empangeni ngenza ama-auditions ngahamba futhi ngawo 2008 ngaba kwenye i-episode yeLokhuza yayo kwi-Family Bond so ngasho ngithi mhlambe lapho ko-2008 bani ngaqala nami ngathi ukuba ungena kancane kwi-industry umjosti ngalana kwi-DVD yakhe umphathiswa isokuba i-Family Bonds futhi season 2 ngaba khona and njoba nje uchaza istory ukuthi ungena wawulokhu ungena kancane and when would you say ila khona ufile khona ukuthi usuyitholile i-breakthrough yakho njengoba into ethi abaningi bakwazela kuzala yazi ngeke ukholwe ukuthi it-true kuba kwi-Clement Choir njengoba ngi-Clement Choir ngajoyina ngo 2012 usiyophela ngoba ngathi mangifika ngala ngoba ngakade ngicula ngasekhaya kwiManguzi choral ngithe mangifika la eThekwini ngafika ngaqala kwiMbokodo FM ngase ngithi futhi lapho kubuyisa lezi zinto engizenza ngale join iMbokodo FM ngathi mangithi kwaye kuphi ngajoin iClermont mangijoin iClermont kuthe ngo20 ngani kwaku2014 ngabo May ngiyakhumbula uqiniso ngiyababala abantu ngiyababiza nje radio namhlanje uzothi umuntu ayona kubalanga uzobula ebhadi ngalokho uzoqiniso kaZuma wathi yazi khona phela ama auditions akhona lapha ePlayhouse kune stories zakho ku2014 owesodlala kweSBC1 okay bese ngithi okay ngizwa kuma auditions wangitshela ngaya kwakugcweleke lapha ePlayhouse ngicela kungabo May uma ngifika khona bababize abantu banyuke sasingala phesheya ko A1 weqa umgwaqo angazi wawuya kuphi ngala so sihlelike la bizobiza ngabantu bathe nje sekulethanyana kwathi hayi ngathi kufuneka sho ngicela indawo ozodlala kuzo umxolisi nabo bani na lapho leyo genge leyo hayi kwathiwa ke hayi lana sicela la abadala ke hayi so wabiza ngenilanga ayi ngiphathe kabi uthi yazi ngase ngirezile nomoya azongena ngithi at least ngingeneke bangibona hayi ngicela ngangenanga siyami kuthiwa sibiza kuthe nje ngo-August yakho kwakumele ngolala esibhedlela khona into abazongichecka yona ngizolala from Monday ngivele ngibatshela ukuthi hayi ngizofika ntambama fukuqala kuma auditions kuthiwa khona ama auditions ase lapha ePlayhouse lena ngako Mayville siyeke khona lapho kuyashutha ngingeneke manje lapho sekufuna abantu abadala njengabo Xabhashe nabo umfundisi yes kuthiwa nje uzomfica ethandaza ngazi uba i-script sakhona ufike ukuthi yabona 25 years ukade ungifihlela ifika yabo ukuthi ngisola kumele ngaba nengane na 25 awuke ngone yabo lena akuyona yami kodwa ngazama ngangena kodwa ngabothi abangithathanga ngaya esibhedlela ngayilalela kahle kuthe nje ngabona November kwathiwa khona futhi ama auditions eKCAP sekufuneka iphoyisa ke lapho ngafike ngangena la ngakhuba kula eKCAP ngathi mangena bangibuza isicathulo ugqoka size banga abatshela ukuthi size 12.5 ngabona hayi khona amabhutha ampela bashuthe ngabona ukuthi hayi kumnandi the ngempela 16 December kwathiwa uzosayina icontract 2014 njalo usayina icontract yoma sengena manje kuzalo manje ngene kanjani 2014 bangibiza 16 December ngizosayina bese kuthiwa ngasuqala noma yini ke ukuzoshutha ke sengisayinile ukuthi ngipolice officer 2 wow akaqala uzalo lizoqala nje ngoFebruary ngoFebruary 15 ngoFebruary 9 lapho nje kuse uDecember hayi ngihlale kuthe nje ngasekhaya bamhlabela ingane uMasipala abasebenzi babezoba nomcimbi wokuvala unyaka sokuwomhla ka20 something 22 20 bangicela ukuthi angizoba uMC bezongikhokhela ngani kwaku 5000 kwakumalini ngingenawo vele imali hayi ngishaya imoto ngicela kwakuyi Friday ngihambe ngibheke ngasekhaya angazi ukuthi uzoshutha nini kuzalo ngithe sengidlule ehluhluwe egarage le khona igarage nje ku N2
ngihambe ngikhuluma nabo ke laba lema ngokusasa ungakhohlwa sokuntambama nje wabo 7 8 uthi okay kusasa ungakhohlwa ke isikhathi u10 izoqala ngaso yabo nami ngiarrange okay hayi kulungile ngiyeza kuzoba kanje ngiyeza na kanjani ngizobe sengilapha uphathe ini ngibabuze ke ngathi sokubona kusasa sese ngizongena nje ngezodlula egarage bebafone kuzalo kunjani bhuti hayi kusasa uyangena ngo5 ngavele ngathi hayi okay ngibhekele emanguze nje ngenhlahla ngiyadrive vele ukuthiwa fika nganginayo ukuthiwa ngicela lift akaza ngizokwenza njani ngivele ngithi hayi okay ngivele ngene egarage ngithengele energy drink shaya imoto ngibele emuva sengiyabuya futhi ngibele eThekwini ngifone ngithi hawu ngeke ngisakwazi ukuza lapha sizocela umngane wami ezoniphathela ngakhumbula ngathi ngacela uDJ Thulani khona umngane wami uDJ Thulani Mabika ngathi hayi wena uzoba uMC ke kwathiwa why manje ngathi ngeke ngisakwazi konke engiyoyenza alikaqali njalo uzala ngazi lizoba uzobatshela futhi lento yabo angazi ukuthi lizoba njani kodwa ngithe nje lento kade ngangiyifuna ngibele emuva ngakusasa kuseni ngiyoshutha kanti vele sekuzovalwa shooter nje Saturday kuzovula ngoJanuary uma ngifika laphana ngu-police officer 2 khona umunye uxolani waNcobeni u-police officer 1 kukhona noMabuza oNcibijane wamadlala kukhona wengafika uDlomo lo umlangeni uDon wayekade ngafika kuse ngazi ubani wayezoba uyilokhuza yilento udetective lomkhulu kwathi sama police office shuse ama featured extra siyadlula nje sikhuluma isikhathi singakhulumi yabo kanjalo so uma ngithi ngifike ngisho ibhlukwe elikhulu ibhanda likho right uma sifaka amasasigqoke uniform ngempela umdunge naye ufaka umdunge nami ngifaka umdunge la yilokhuze nemthetho singeneke babe bathi kungichwenza hayi iphoyisa lasesiqiweni ngoba yabona mangabo olufasile la ibhanda hayi ngakithi ayisithi imvambi yabona ukuthi ngathi kuyolana ngathi nje yabona ibhande liqinile ngibhule hayi sithi basithi ke ngishuthe kodwa ngibona ukuthi hayi ngisashoda ngeblue right nebhande nemthetho sibuyele ngama holiday ekhaya ngifike ngicela iphoyisa sasifake uniform ngempela bathi ngiyakhumbula ngacela eJozini ngacela omunye oyiphoyisa osibonela kwaNcube ngathi sibonelo phela ngifuna ibhande wathi angizokutholela ilokhuza inemthetho khona umuntu okhwa ngidlela ngasekhaya gcelonya ngwavuma khona onyawo nobani wathi hayi okay khona wabuya nayo ibhala unyawo ngathi hayi yona ngizosebenza ukucela ngoba manje ngekulungu ukuthi sibe umdunge sibe u2 wanginika lo nemthetho shothi wathola ekanyawo ngazi la isale kanjani nomunye naye khona baba omncane wami umsebenzi wanginika ibhande nomunye wanginika ibhlukwe usenzo wanginika ibhlukwe so ngibuye ke ngibuthi mangibuya ngifike ngibanike bathi okay sokusebenzisa baqala bafaka unyawo sizile liqale kuzalo ngoba ngaba ku episode 4 episode 4 nje ka season 1 sidlala Monday to Wednesday phinde futhi iqale Monday to Wednesday kusho ngadlala yaqala Monday ngavela Monday ulandelayo siyakhuluma ke futhi lapho ngangifeatured extra ngikhuluma hayi khambe ngikhuluma isikhathi ubengakhulumi yabo kanjalo kwesisikhathi kuthe ngokuhamba kwesikhathi bawa-eda amaphoyisa abaningi so manje ama-featured extra kuvele kuthiwe sicela bawu2 nisukume lapha maye mina angena lo muntu lo papayo okuthiwa bathi sicela ngisukume so ubisukumela wena uma kuthiwa sicela 2 noma bazonikhomba noma bathi abawu2 abaphuthuma basukume eqala abanye so mina noma ngislow noma njani angeke shuthi umuntu ophansi ngumuntu ezinodokial kodwa yabo ngivele ngilokhuze wathi baba besuzi nodokial ngathi uyazi ukuthi yini kuba njani kuba zino dokial ngivele ngilokhuze ngiqhubeke ngibe uyena umuntu ngiyeke kwesikhathi ngifike ngingashuthi ngalo mzuzu lo angikhohle ukhona umsebenzi wami engisebenzayo yabo ngisebenza futhi angisho ngoba bazo ngisebenza ka Eskom okay Eskom mina full time so you've got a full time job so awuthola mhlawumbe ngicela i-leave yabo ngithi okay ngicela ukuya elivini uthi ngizocela i-leave uma ngifika la ufike ngashoot kuthiwa yedwa ngene ngashootha ngihlala usuku lonke ukuthi manje kuthiwa ngiyabatshela ba-Eskom ukuthi ngilovile ngalo angishuthanga kuthiwa uzothola malini ukuthi bazothini ngempela Eskom inkampani enkulu ngizolovela ukuthi mhlawumbe noma ngizothola imali nje le encane ama-featured ngathi awu ngeke yahamba ngazi ngakhuluma kangaki kuthe ngesizini elandelayo sengazi phela ukuthi mase kuyisizini elandelayo kufanele ikhule vele imendlela yabo
ngibatshele ngithi manje yazi ngicela ukuthi uma ukuthi abanye base bengibiza ngoshwi nomuntu ekhaya kuthiwa ngiyadlula ngithi shwi ku-TV kuthiwa sasikubone kancane ukuthi shwi awushwi nomuntu ekhaya ngithi shwi ngelanga ngizoma yabo ngifike bese ngibatshele ngithi mina ngicela ukuthi ngoba nakho ngumuntu ohlala ebhizi uma ukuthi ngizodlula ningibize uma ngizokhuluma kuthiwa hayi okay sure iyaqala vele isizini ngabo February bavele bangangibizi bakuze kushaya othi bayabani kuze kushaya oJune awusiza ukuthi okay ke indawo ekhona iyona le ukudlula so ngakwazi nokudlula ngithi hayi kulungile ngoba ngiyathanda ukuthi ngizodlula season 2 manje 2016 hayi ngidlule konyaka wonke kungcwatshwa uNkosinathi lapha ngazi isitombo saNkosinathi kuphi panel beat asingcwatshwa uMangcobo sambe somumbu uNkosinathi lapha isizini yonke angikhulumanga kwaku 2017 wathiwa singasayifaka uniform sesifaka othayi ke manje yes hayi ngisadlula njalo kodwa iyanyuka kancane uma ukhulumile yabo kanjalo uma ungakhulumanga kuba yile ama featured extra ngakhuluma kabili season yonke season 4 soku 2018 manje season 4 abanye ukuhlangana ngiyabona ku TV 2 bani ku TV kangaso kunyaka wes4 abakwazi abantu recognize hayi vele kwesikhathi camera vele kuveze kancane uthi mina luyani mina uyibone wena ngibuka naye ngelanga uma sibuka sibhekana ithi ngifuna umuntu uzongibona yini sibuka idlula ayixoxe ngithi ungibonile angikubona ngimrewindela nangu oh wena lo so kanjalo ke yabo uthi hamba angisho ngangifuna ukuthi abantu bangikodwa phela kuyajabulisa ukuthi abantu bakubone ngoba ngikho ukuthi wena hayi kwaphela ke sikuthe season 4 nami sengithi hayi yabo lento nami hayi nami sengiyayeka nami hayi sengiyayeka phela hawo abanye bathi uselapho kuzalo ngithi angisekho ukuthi hayi sengiyayeka hayi kwahamba kwesikhathi uma ngichecka nama director ayafika icrew nje iyafika abaningi abangazi kuvele kuthiwa kwesikhathi mhlawumbe uzofika ukhethe omunye ngithi bathi mawefika mhlawumbe uthola ukuthi ngenqongabi naso isipiliyoni ufike wabheda kancane kuthiwa ayaba sanithemba ngithi why bengakhethanga mina kade ngafika unyaka wes4 uyabo uthola ukuthi nababazi ababuzi futhi ubani ongathi uright bavele bathathe nombaba basithatha nje sengathi kusalingana hayi kanti ngizofika ngishayine ilokhuzi isini ngayireheza kahle ngathi yabo manje ayireheza kanje kwakuyena umondla ngithi wayekade seyibodyguard mase ibodyguard angazi isibhamu kanjani kwakudutshulwa uManzuza esontweni so kwathiwa ke uzoba ibodyguard ke laphana so kuba ngixoxe emsebenzini so bengiyafika nephoyisa ngizomchomela yabo bangibhalele nje ukuthi vele ngiyamchomela ngathi yabo le ngizoyireheza angifuni ukuyishaya nje ngale ndlela yasekuqaleni funa nje uma beke bayivuma le hayi ngiyakutshela ukuhamba kwami ngayireheza ngafaka lezi zinto zami ngabo script ngithi ukuthi kodwa kube kuyisona wabathi udirect iyona athi ayabona sengihambile ngashaya yathi mayithi kanti kuzothi kune continuity vele ukhona usisi kwakufanele ukuthi ashuthe kwathi manje ngazi ubhizi kubabiza mina ngeza ngazoshutha amasena u4 ha kwabe ukuhamba kwami kanjalo uma sengihamba sengiyaqala ke sengihamba manje no captain siyaphenya ke manje sifuna phela ukukhipha umondle kule nkinga yes ayibaqala abantu ubani lo muntu lona yabona iMoon khona wayibhala kanjalo ebhale ipost yakhe okay uyabona iMoon ehanjwa yilo muntu lona okuthiwa unyawo base beqala phela base bengibiza ngithi manje une name tag umeke umuntu wakubiza kwakuvele kuthiwa police officer qala so uma bese beqala uthi umuntu uzofika umtshela uzoshuthana ungakhohlwa ukuthi ngonyawo okay unyawo usezokubiza kuba mnandi abantu bayakwazi ukuthi unyawo bathi phansi akubhalwa phansi ukuthi unyawo kuthiwa police officer ngangilwela leyo nto leyo so kwaqala 2018 baqala ke babhala ke ukuthi detective yabona sengene mase bekwazi ukuthi ngoba mathiwa detective nyawo uma ifuna unyawo yimena unyawo kanti bese police officer bazobiza noma ubani yabo ukuthi available yabo mathiwa nyawo bazomlinda noma ngiyiphesha nje wakhe ngiyiphesha abangilinda yabo so kukanjalo kumnandi ngaloko kwathiwa kusathiwa police officer bazosala bayishuthele kuthiwa lona akekho hayi ngithi mangithi ke baqala abantu yabona iMoon ehanjwa yilo muntu okuthiwa ngithi uma ngase bazi ukuthi ngamhlawelanga bazothi ngempela umuthi kanti lutho kusangithandaza nje kanti imthandazo nje kusa abantu baqala bathi alikho iphoyisa elihlekayo ngithi ngathi iphoyisa lihleki ngibuza amaphoyisa nina amaphoyisa angihleki bathi awusibabopha sihleka thina ngisho ngithi yabona ke la hayi ngeke bazoyijwayela mase banginika kakhulu bazoyijwayela ukuthi amaphoyisa kanje kwaba kanjalo 2018 kanti kwaseku 2019 soku season 5 sajoyina abozekhethelo lapha police station ngaqala indaba yaqala ngo-apparently kanti manje ngithi apparently ngezwe mnandi lento kanti mangithi seemingly ngathi unequivocally eventually ngabona hayi yona ngayishaya kanjalo nakhona ngathi mase ngishaya abanye bayitshela mhlawumbe lokho ngishaya
obani seemingly nabo apparently kanti mina ngathi sengibone ngathi ngifuna nje ukushaya isingisi okuyisona sangempela ngivele ngithatha i-dictionary ngicinga amalokhuza ama-synonyms ngithi kwafaka ngayifaka kanjalo yaqala kanjalo indaba. Now, speaking of Lala Magamako, I'm thinking of a veteran in acting. I just forgot igama lakhe langempela, but i-character yakhe kwakuchawe ekwemzini wensizwa. As far as I'm concerned, you know, who inspired you to think along those lines? Uyabona kuma ngabe usacabanga abanye abaningi babecabanga ngaye yabo ukuthi like mhlambe njengoba ngithi apparently but angithela wathi ukuthi as far as I'm concerned mhlambe nami ngizolokhu ngishaya nje apparently ngase ngithi yabona mina nje ngizoshaya nje yabo lesingisi leso thola ukuthi mhlawumbe kufanele ukuthi ngithi mina yeah this is good angasho kanjalo umuntu bakubhale kanjalo mina ngisho ukuthi unyawo kasho this is iloko fasiyo ipopukulorious uzithi why ngempela unyawo ngasho ukuthi good bese into elikhulu kanje yabo into enjalo so mina ngayilokhuza ngalokho ukuthi yabona nje ngifuna angithi ngeke ngaba uthisha futhi wenkohla ukuthi ngaba uthisha so uma nguthisha ngangijwayele ukufundisa so ngifuna ukuthi i-character yami ibuye ifundise yabo ngiyabona nje abanye othisha bathi hey ngani zakhe ahluphe uma izibhala yini izinto sifake isingisi sakho sifake ithi right bayababhale la so mina ngimile entweni A1 ukuthi mhlambe ngihlale ngisho into A1 ngisho uzolindela ukuthi kazi namhlanje uzothini yabo ngeke kube into kanjalo vele vocab yakho yayinkulu kangaka noma waqala nje ngokufunda i-dictionary hayi lutho yabo nje mina ngiswele emakhaya lekosabi lesingisi ukuba kuthiwa nami ngabe niyeza ukuthi lo muntu umuntu wesigisi leyazi ngishaya isizulu so yabona ngicabanga ngowe abantu baze bagcina sebeyitshela ukuthi mhlawumbe ngazi isigisi kakhulu athi mina ngazi isigisi bile uma ukuthi nje kufike ngithi okay legama ngizothini ukuthi kodwa phela ngenhlahla igama ngeke ngalifunda leso sikhathi liyahlala yabo ngiyalikhumbula kwesikhathi mhlawumbe ngithi njalo ngangayisho leyo nto ayithini ngikhumbule yabo mhlawumbe ngasho ukuthi iyona lento lento lena mhlawumbe uNkulunkulu angiphe yona ukuthi ngiyakwazi ukumemorize into njengase script uma uzosho shothi ngakwazi ukuconvince abantu ngami ngoba xoxile indaba nami ngibe ngixoxelile uzitshela ukuthi uyayazi kanti laba baxoxelile so ngiyakwazi ukufunda nami yakhona nje elinye ngiqala ukuthi ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi ngumuntu vele we-dictionary ngoba ngangifuna like ngathi iqala ngafuna abantu bayitshela ukuthi abalo umuntu wesingisi ngani noma ngiqala kodwa ngibe ngifaka indaba ye-dictionary ukuthi ngiphethe i-dictionary ngifuna abantu yawo lesingisi sakho sifunda kwi-dictionary kuthe ngelanga ngithi yabona namhlanje ngifuna ukuzosho igama elide kwathi unyawo bamfice efunda i-dictionary sokubhalwa kwi-script kanti uma bengifica ngifunda i-dictionary into engizoyifale phela ngisho into ngempela bazothi mabethi bathi i-dictionary ngavele ngacinga amagama ngacinga ku-Google ngalithola ke ukuthi ngizolifaka kanjani ilele pneumomicroscopic silicovolcanoconiosis ngangithole kwi-dictionary ngathi manje uzolifaka kanjani ngase ngabona ingcono ngase ngiba nendlela benzolisho ngalo ukuze phela izofitha uyangifica kumodle ngiphethe i-dictionary ngikhombisa omunye ngithi hawu yilo uthi yini leni ifundayo lapho ngithi hayi ikhona igama engilifundayo so manje yabona lo mqulu ngasho ngathi ukuthi ngisuka ngena i-dust yabo la maphashini so manje lo mqulu lo usungisizile sengiyazi ukuthi ngiphethe lesifo lesokuthiwa pneumomicroscopic silicovolcanoconiosis wathi umondle wasiyaqhubeka nelukhuza so baqala abantu ngatrenda ngalo mina ku Twitter seku-X bakusewu Twitter sengaphuma nami ku number 1 kuthi uyawu yabo lonto le so uyabona ukuthi isikhathi kusho ukuthi nami ngafe ngafunda ngalibuka leligama ngathi kodwa ngizolisebenzisa kanjani ngoba kufanele vele udaxe endaweni ngempela ngeke kuyiyona ukuze yona umuntu obuka yabona usho ukuthi yabo ngiqale ngelichaza so ngafe ngalicinga ngase ngiyafunda indlela ngalipronounce kahle ngalisho kahle ku TV but this shows that you are a creative being yes because it's not everyone nje ongakwazi ukwenza lento yenza yes and what is impressive for me also pronunciation that you get it right ngoba phela sina ngingalifunda igama but indlela engizolisho ngayo you know I might pronounce it wrong especially about angazi ngimuzo omunye umuntu elipronounce but the pronunciation on point kwesikhathi kuya ukuthi lapha mangabe sesishutha usomhlame ngizokisho into khona ngiyakubela angayisho sesengiqedile ngathi sesiqedile ngathi khona into engisho wrong uma sidlala ngisho manje nabayazi bathi sazi ngani thina esingisi akakho uzokwazi manje mhlawumbe ngizotrenda kuthola isho kaba abasho lutho labantu abazi now istory sakho mangabe ngisilalela
when it comes to i-career yakho ngoba wena umuntu we-entertainment according to me, you know, ukwazi ukwenza i-radio uphinde uwenze music uphinde uwenze i-acting, it shows ukuthi you are a creative being. But i-story sakho siveza ukuthi ungumuntu okwazi ukubekezela. You understand? Yeah, umuntu okwazi ukubekezela, because if uchaza i-story sakho from season 1 of Uzalo until i-character yakho ibe fully recognized, kukhombisa ukuthi uyakwazi ukubekezela. Also being in a community radio, so babili sibile kwi-community radio, ngakho ngifuna ukuyihlanganisa iMbokodo neMaputo Land. Ayiluli community radio sector, you know. Most community radios wena ugcina uyifanda ngoba uholi. You understand? So kukhombisa ukuthi umuntu okwazi ukubekezela. There are younger ones out there who don't understand ukubaleka kokubekezela, especially mangabe ufuna ukuphumelela kwi-entertainment. What can you say when it comes to ukubaleka ukwazi ukubekezela une focus ukuthi ufuna uku-achieve? Njengoba nisho nje wafethu ukuthi uyabona kakhulu kwi-community radio kungifundisile nakhona ukubekezela. Kwi-radio ngiyazi ukuthi lana isikhuluma nge-radio nangezinye izinto, ikakhulukazi i-radio iyona-ke enibalile impela. I-radio bengasho izinto ey'ningi. I-radio kuqala kwami nakhona kwi-Maputo Land radio, ngangiqale nje kwesinye isiteshi sangasekhaya. Kwangesona isiteshi yabo le nto lokuthi kufike abantu ne-project abazofundisa ngabo English, kwakuthiwa English in action. Yabo lezo kusho ukuthi lama programs lawa engane ukufunda ama-features azongena kwa-SABC. So bona-ke baletha istudio kwathiwa kuzofika mangabe kunama-homework kuzothisha bezohlala 15 days kwakuyi-license ka-15 days ngasekhaya eMaputo Primary. Bafika-ke lapho nami-ke ngenxa yokuthi angisafuna in-service training ngase ngiyenzile in-service training sengifuna angangayenzi ngisafuna ngisahlele ekhaya. So kwakufike uthola ukuthi lo ayiphethe uMakhanya bazoya esikoleni emsebenzini babuye ntambama bezoqhubeka. Ngathi mina ngikhona kanjani ngibe ngisale ngithi ukusakaza kancane mhlawumbe nasekuseni ngivuka yabo ngishaya i-breakfast show ngangangeni naseredweni, kodwa ngiyakhubuka kwi-breakfast show leyana. Ngakho bese siyabavusa sifunda amalento beletha amaphepha la ama-postcard siwafunde ntambama futhi sebebuya emsebenzini sibafunde. Kwakumnandi. So nami ngangilapho ngagqama lapho leli gama nje lithi Mr Vibe. Mr Vibe laseredweni la duma lapho. Ngiyakhumbula ngangijwayele ukucula ngasekhaya, ikhona ivibe balindaba ethengani, ikhona ivibe all ikhona ngisebenzisa ama-instruments eyizo ikhona ivibe ngileyo. So manje lapho wasethi omunye-ke nami ngilela ngisafike sisakaza uzobe sebusuku ngimlalele-ke la eredweni. Uthi omunye kusuka kunalo omunye udlala i-slow jam udlala in mina ngidlala okwaito yabo. Uma ngithi wacela ingoma athi hayi leyo uzodlalwa uMr Vibe uSindi, kwakusho uSindi akasiyothula udlala uMr Vibe uzodlala phela qala njalo igama Mr Vibe. So ngiyaqhubeka ngoMr Vibe kwase kuthiwa kuzoqala iMaputo Land radio ngo-2002. Thama iqala kwathiwa nje hayi vele uzoza vele basebazi fana nami ngibe ingxenye ngaba-ke ingxenye. Ngiyakhumbula yaqala ngo-20 kwakuJune 2002 ngavele mina ngaba omunye umsakazi impela nje waqala ngagqama nje impela kakhulu lapha kuma ngangishaya kodwa ngangena ngeweekend ngoba phakathi nensuku ngangisebenza kwenye ikhampani yogesi welanga okuthiwa uNyura wama-solar nama-battery. Ngangisebenza lapho sihambe so-campus sihambe ngey'thuthuthu bakuphathisa imkhonza abantu ufike lapha ujulukile ushiswa ilanga ubuye ntambama uzosakaza ngama-weekend. So ngasakaza lapho ngisakaza top 20 nani ngigqamile kakhulu ngiba-interview abantu ngi-interview ubani uma kuzohlanisa unyaka nje ngangomunye impela nje uhamba phambili yabo. So bonke o-DJ Clear obani omzakezeke ngangiba-interview kube ngangithatha isilungu ngisibekele emakhaya kwaba kanjalo ngoba sengibuya ngiza la. Kodwa ngasho nakhona ukuthi eredweni kwi-community radio ayiproducera wena sasingena ukuproduce konke ngangikwenza kodwa uthi uma ulalela uzuyitshela ukuthi ulalela umsakazo mhlambe o-national radio station kanti ngi-community radio. Sisazobuya siqhubeze le ye-radio. I just want us to go back a little bit and wrap up lapha kuZalo. You mentioned something. I've got two questions. You mentioned something around ukuthi khona umlalelo wa post awathi le muno ehambayo.
wayekushiswa yini lokho noma umbukeli sekuthunalile noma umbukeli wayekushiswa yini lokho umbukeli ukuthi le muno ehamba yini le wawuyenzile eyadala ukuthi enze leyo comment? Ngiyacabanga ukuthi isikhathi esiningi yabo nje bemthanda kangaka nje uNyawo ngiyalinganisa bemthanda kangaka mhlambe kuZalo. Uma ngase kuthiwa nje kuza omunye umuntu manje babone ukuthi ngathi ufuna ukureplace uNyawo, vele bazoqala vele bamgxeke kuzothatha isikhathi eside ukuthi bamjwayele. So mina uMondi kwakubuya sengazuthi lapha epolice station ngathi bamxoshile yabo. So sekukhona mina sokugqama mina manje futhi mangigqama ngigqama nje so ngigqama nje ngenye indlela. Ngigqama ngiumuntu oyihlekelayo ngibe ngifaka amahlaya manje bona mayibu uMondli i-character yakhe nabanye bayahlina abadlali yabo mina nginanokudlala ngishaya amahlaya bathi iphoyisa alikho nje iphoyisa elikehleke kanje alihleki iphoyisa uyamoyizela nje yabo hayi iphoyisa alikho babe nalokho yabo ukuthi hayi cha lo mhlawumbe bamthathe babetshe mhlawumbe ngiyaqala kanti kade ngafika bathi alikho nje iphoyisa lenza kanje. So uma ubuka ukuthi kwesinye isikhathi ama characters esiwaportrayayo lapha ku TV sisuke thina silokhu abantu bangempela kungenzeka yabo manje ukhona omunye mhlawumbe ongathola ukuthi njengoba ngisho ukuthi iphoyisa kuqala wathi uma iphoyisa kufuna umuntu ohlinayo uthi uma ufika uthi la ngene iphoyisa but mina ngifika bile iphoyisa ukuthi mhlawumbe isikhathi uhleke epolice station uhleke ushaya amahlaya so bengayijwayele but ngisho ukuthi mabeke bayijwayela bazoba right kuba bengayijwayeli. Sure. So isikhathi uyakwazi ukuthi into yakho umuntu noma uthi uyacula noma wenza umuntu uzothi lese nje mhlawumbe manje kuthiwa igqom manje mhlambe kwakhona kwakuthiwa Durban Kwaito eshawa Big Nice bani uma uqala uthi yini lento la iculayo umuntu hayi akaze ukucule kani angithi uza nento entsha kufanele uze nento yakhe entsha yabo mina ngiyajabula ukuthi ngeza nento entsha bagcina sebejwayele. So into uma usa introduce kubantu uma senje amagwinya sazothi around uvokhama negwinya eli square yini manje lento lo muntu uyabheka kodwa mase ejwayele ukuthi hayi ngazi mina amagwinya ayi square yabo so nami ngangiza introduce i-character iphoyisa elifani. Sure. Sure. And just the last question on this one. So Uzalo, you are working with some big names. Big names on screen. But if you look at behind the scenes, there are some big names also. We know Guti Tumagandlovu is involved with Uzalo. We know Ukugu Zuma also. Do you work closely with those people? Abantu Babonayo on daily basis? What are the relationships like? Mina ngazini I'm sure bayalibukuzana ngazini kwakhona ekubahlonipha kakhulu noma bekhona la ngifike ngibingelela usanibona angaze ngihlale nawo ukuthi mhlawumbe noma ngixoxe nabo kanje angazi kodwa ngiyajabula ukuthi ngoba phela umuntu elokhu eqhubeke njalo kusho ukuthi vele ukuthi yabo mabezokunika ithuba kushuthi lapha bakhona bayakwazi ukungibona ukuthi cha nangu lo ngoba phela ibona vele abathatha ama decision yabo. So kuba kuthiwa mhlawumbe babona ngibheda mhlawumbe ngabe angisekhona kuZalo yabo ngiyathi ukuthi namanje ngikhona ku season 11 lo uzoqala soon ngonyaka ozayo uzoqala so nje into right should konke kusahamba kahle. Sure. Cool. Now I think let's move on to should we go to radio because siqalile yona? Yes. Vele yonke lento le iyalink. Then but with radio as I say ngikwaze usuku imbokodo nakuZalo at the same time ukwenza kanye. So imbokodo bukade wenza ama weekend nakhona. Yeah, bekade ngenza nje weekend bengisakaza nje 3 to 6 uhlelo asidlali Saturday drive makuyi Saturday kuphela. Kwabalula ukungena kwimbokodo kwena kwabanzima. Yabona imbokodo usandile ngema hayi mina ngiyancoma ngoba manje ngangisukela kwiMaputalen Radio sengihlale khona 10 years from 2002 kuze kube 2012 ngabashaya 2012 ngabo July. So uma sengiza ngalana eThekwini nganginalokho uma ngisuka kwiMaputalen ngathi ngaya emsakazweni omkhulu ongayona iCommunity Radio mhlawumbe ngiya kwi-commercial noma kwi-Gagasi so mangifika la eThekwini ngayizama ezinye ideshi kanti mangithi ngithi vele abangazi hayi kuzofanele ukuthi uzelana mhlawumbe ulethi demo yabo baba serious nje email mangicaba niyahola angisho lama community radio awahola kwiMaputa angazi benza njani kodwa kwiMaputalen Radio sasihola ngangihola ngangena ngeweekend kodwa ngangihola ngabo 2002 kuyalena yabo
kuya 2012 kuyale ngemuva. So mangifika la ethi ngibuze la bantu abalapho ngifuna lezi zinto beyahola kodwa angazi ngithola ngimpendulo angisho ukuthi abaholi kusasa ngiyazwa. So uSandile wavele nje angazi wayezongoba wathi hayi bathi woza la uzoqala ubuhlolo ngale ngathi hawu ingakho nje babethi awuzingani kwamanye angithi manje imbokodo FM i-radio abazalwane yamakhosi. So bethi hayi bose babe ngifaka futhi banginika ithuba lokuthi nami ngishaye lezi zami lezi omapiano bani ogqomo nani yabo lezi asezweni. Yes. So wangifunela ngesikhalo ukuthi yabona la kuthiwa indaba ngoba ushaya lezi indaba ungezi kulo msakazo ngoba usha ngathi hayi ngeke ngishiye ibhokodo banginike ithiwa bakaze bona baze belokhu bengibuza imibuzo eminingi ngathi ngifika babodla umuntu samdinga hayi la abanye hayi ngeke hayi bavele baba serious kwangazi mhlawumbe ngogela istation esikhulu khona belulele lapho. But angibe sesayidini labo ngale ndlela babengakwazi bona. Yes, wena ubumsakazi kwiMaputo Land but babengakwazi. Njengamanje okay asikubeke eceleni ukuthi ukwi-TV ungahamba ushintshe iprovince uye Western Cape ukade usakaza kwi-radio station based eKZN uthola ukuthi kuleyo radio station abakwazi. So then they are giving you i-protocol ukuthi awusinikeze lezi zinto sibone ukuthi sithini ngestyle sakho. Yathi ngamamazi sengisho ukuthi angisho ukuthi mhlawumbe noma ngiyabagxeka ukuthi babekade babasho lezo zinto. Ngama ngisho ukuthi mina nkathi ngisuka nami kwangemnandi ukusuka kwiMaputo Land. Ngangitsho ukuthi mangisuka kwiMaputo Land mhlawumbe ngifuna ukusuka emsakazweni omkhulu. So mangifika la manje ngithatha nje mhlawumbe ngathi ngike ngithinte lapho. Manje kanye ngabona ukuthi ayi bangidelayisa. Kanti manje ngithi abanye bacela ukuthi hayi manje asikakathatha. So kwavele mina ngangitshela ukuthi mhlawumbe uma ngabe ngifika mhlawumbe ngangifisa ukuthi yabo le ntangazi ngiyachaza ngithini kufana nokuthi ngisuka ku-community radio mase ngizalana ngoba vele bekade ngi-community radio. So ngifisa sengazi ukuthi ngathi uma ngisuka ngalana ngoba akuyona into engijabulelayo ukuya ku-community radio. So angifuni ngize ngijuluke uma ngiya ku-community radio futhi ukuthi manje ngenhlahla hawu ekugcineni ngangifuna ukuthi kube lula. So imbokodo yangenzakwali yenza lento lengangifisa. Ngasho lokho ukuthi kube lula ukuthi ingakho ngingazange ngize ingakho bekade ngayishiya imbokodo kabanye ngibona ukuthi bangajabula mase ngeke kubo kodwa ngabona ukuthi hayi yabo la kwimbokodo ngathi ku right angibaye ngisazama ukuya kwenye indawo emva kokuba kwimbokodo. Ukuthi ngoba ngumuntu oke wakhuluma nami kwi-microphone yasaredweni kulula kumina ngengqondo yabo because ingqondo injalo ngoba bengenza i-thrive kwi-radio station XYZ. Okay, for example mina ngaye ngasakaza kwi-Vibe FM. So mase ngitshela ukuthi uma ngifika kwiNongoma FM meke nganikezwe ithuba lokukhuluma abalaleli bakhona they will know me. Kanti that's not the case. They don't know me because bengaziwa abalaleli aba-based kwamasho and futhi nabo laba abalalela that particular radio station. You know, so ngizama ukuba defender all programs manager. It's what they had. It's what they had to do. Nami angimasoli kodwa sengisho ukuthi mina ngangafuni ukuthi like kwangayona into engijabulisa kakhulu ukuthi ngiya ukuthi ngangafuni ukuthi kwangeyona into engangaze ngifisa ukuthi ngize ngijulukele ngempela ukuthi ngaze ngifuna umsakazo yabo. So kodwa bona bavele baqhamuka bathi okay woza kwave kwabalula ngathi yabona ibona bangenzela kwalula. I get you on this point but now you have made a name for yourself. You have made your name with TV which is very good. Number two, I know you have contributed kuma radio stations abhika njengokhozi FM. Usafuna ukuqhubeza i-career yakho ye-radio? Kakhulu. Imali ekuthiwa nje nakho nje la hawu ngiyakuthola yazi ngeke ngayenza ngishidemo kulo nyaka ngeke ngayenza. Are you serious? Ukuthi ngeke ngayenza. Yabona imali ekuthiwa nje wayesabisa kusiphi station? Ngizabitha nje. Siyakhulumela vela manje yithi radio station ufake khona la ufake khona. Ya specific nje ukuthi sokhozeni. Ngayihambisa. No kumele sibheke ukuthi ubani ozongena manje uprograms manager phela kasekho. Kumele ayibone le interview. Ayibheke idemo yakho la ikhona. Kodwa nje kodwa ngayihambisa futhi ngayihambisa nje ngayihambisa impela ngawe impela kwaku February lapha kwaku February. So ukhozi FM isiteshi ofisa ukungena kusona nje. Ngiyacabanga impela ngoba yabona khona lesisakaza lena kwiMaputo Land wabona kahle ukuthi nkathi ngisekwiMaputo Land
Ngicabanga ukuthi impela nje ngekhathi zami impela hayi ukhozi bancane babelilalela lapho engangifinyelela khona. Kwi-area yakho, ukuthi uma ngase kuthiwa njengamanje nje kuthiwa khona lapho ukhosini bayangifaka ngiyazi nje ukuthi umkhanya kude kuyale hayi bangagena impela abaningi kabi lezi nteshe zingalana hayi bangalwela ukuthi mina ngangeni noma kuthiwa ngiyagela ukhosini umkhanya kude phela hayi ngabe ngeke bangahle impela abalaleli. Wow. Would you usangaphindela kwi-community radio mangase uthola i-opportunity yokuphindela kwi-community radio ithi imbokodo noma ngabe yiphenye? Ayi uma ngeke ngize ngikujulukele kuya kule community radio. No. Sikhuluma nge-offer manje. Uma ungathola i-phone call. Ile ayibuza uNtobeko from a community radio. Inkinga yakhona manje inkinga yabo nje kulokhuza kwimbokodo into ayenzeka. Wawuthola ukuthi maku-October isothi ngo-October ngithi ngwasemanguzi fanele ngekhaya phela ngama-holiday mhlawumbe after umhla ka-16 ngizobuya mhlawumbe ngo-January 5 ba. Usho mhlawumbe kuse-October nginohlele ngilenzayo ngena kanye nge-weekend futhi ngenyanga kayi-4 yabo. So uthi October mhlawumbe October 14 ngama-weekend ngibhizi ithi mangibala ngiyoze ngibuye ngo-February. So angikho nje mhlawumbe for 4 months uma sekuyilezi ikhathi futhi manje ngabe ngitshela ukuthi ngicela ngo-October ngiyoze ngibele eredweni mhlawumbe ngo-February 3 kanjalo yabo. So ngabona ukuthi yabo lento le ilimaza ngiyabathanda abalaleli yangilimaza. Usho mhlawumbe uzogcina ngiprepare umuntu ozongenela ngoba phela ngifuni nami konakala mina ngiyaprepare mangizongena ngiprepare nje impela ithu from Monday mangizongena Saturday ngiyaprepare ukuthi zobe ngenzani ngeweekend so ngizonika umuntu sengimbhalile ukuthi uzodlala lezi ngoma uzokwenza ukuthi konke nje into script i-hot clock ngimnike. Kodwa manje uthola ukuthi wesikhathi akusenzeki kahle ayinamabhena nami sengiphela namamandla yabo. Kodwa noma ithiwa ngiyathola inkinga songabe isikhathi ukuthi ngangena nini nanokuthi wathi ukuthi kube isikhathi nami engizoba right ngaso. Mina ongachoose ukuthi ngeke vele nje manje so Friday oza ekomishana ngeke kulunga. But in the same token i-radio ngenze follow up lo mbuzo kaNtobeko. You are willing ukupusha idemo uyafuna ukungena ku-course nakhona wazi ukuthi bangakunika siphi isikhathi mhlambe bangakunikeza Friday nights mhlambe Saturday nights so why kwi-community radio kuna so many questions if we offer okokuqala njengoba sibalule mhlambe ukhoze banginika mhlambe Friday night ku right Friday night Saturday night okay kodwa ngeke baze bathi singinika mhlambe u6 ekseni mhlambe phakathi nensuku noma u12 emini ngeke ngoba vele ngiyasebenza yabo ngeke ngikwazi yabona uma wathiwa nje singinika uMonday to Friday okhozeni ngeke vele ngize ngikwazi yabo so mhlambe ngena ku drive mhlambe ngaze ngene ngeweekend noma ngene ebusuku angene ukuthi ngasakaza ebusuku so ku community radio inkinga. Oh okay. Ngiyenza enye nonkosinathi Mshego sike senze enye feature lapha ebusuku. Yes. Hayi kwakuyi Saturday noma kwakuyi Friday ngayenza unyaka wonke. Yangifonela ngivuke ebusuku. Ngivuke ngo12 ebusuku. So hawu lakho ngivuke. So yabona lethi yahamba ngithi awukusakwazi ngakhathala. Wathi phela kwakuyela ukuthi hey manje ngesakwazi ukuqhubeka ngathi hawu kusaka kodwa ngajabula leside. Ngoba yabona kuyagilaza ebusuku. Yabo. Ikakhulazi angisho mhlambe ema-radio niyazi ngani ema-radio ukuthi wesikhathi ama-community radio noma ibali khona kodwa uthi yakhumbula kuyimakuthi ayindayikhona just manje mhlambe kuthiwa ngizosakaza mhlambe ngisakaza eNanda ngiyanisengena nje eNanda khona i-radio noma sithi nje mhlambe kuthiwa eVerulam kuphi ngiyadrive ngisuke ePhantana mhlambe kuthiwa uzongena ngo10 ebusuku njalo ngiyadrive ngiyalena kwesikhathi ngithi hayi namhlanje vele mhlambe ngenze ukuthi imali ayikho noma imali incane yabo ukuthi umuntu usevolunteer kakhulu yabo so lokho kunye uyazi ukuthi mabethi banginika nami ngiyazi uma ngiyilapha ngiyosebenza yabo so uma kungekho ugcina nawe nawe mhlambe nawe usunalokho ukuthi angisho mhlambe sengiyayitshela mhlambe but so manje mhlambe umuntu angudrive mhlambe khona kufanele khona ugcina ungasa ugcina usulova kakhulu yabo ngiyacabanga nje manje ngomuntu ebusy kanje uma kuthiwa ngiya kwi-community radio futhi mhlambe noma kungekho ukumotivate kakhulu yabo mhlambe ngagcina ngabadala stress ngoba ngalova kakhulu. I want to test something in you, but in the community radio saying answered. I ngazi abantu who are working njengawe working professionals in good places but abashoyo ngenxa yothando labo kwi-radio ukuthi mengathola i-prime time in commercial or public broadcaster angawusacrifice umsebenzi wakhe ayokwenza i-drive noma ayokwenza i-breakfast being Mr. Vibe ozakhelile igama
boom, you are getting a breakfast, your cause. You wouldn't take it. Inkinga manje inkinga lapho. No, be honest. You wouldn't take it or you would take it. Mhlawumbe kwesikhathi mhlawumbe ngabuza ngoba manje yabona lento o acting inakho radio. Okay, ukhona umuntu uthola ukuthi ukhona abanye abasakazi uthola mhlawumbe ukutshela ukuthi wafika ngoba useneminyaka emingaka azathatha umhlala phansi. Nakuthi wabona oDudukhoza kade bafika yabo baningi oSibhemeza nabo kade baqala belokho besakaza oTshatha nabo kade baqala. So manje omunye ukafika mhlawumbe kuthiwa uzosakaza afika ahlale kuthi after 3 years kuthiwa ayi ngeke asafuni so kuthiwa waya Eskom madodo yabo leyo manje inkinga yami mina uvalo ukuthatha risk uvalo ukuthi ngoba naye ethi abanye bathi awuyeke phela uvela uhlale kuzali ngizothi ngiyayeka kuthiwa kuvela kuthiwa unyawo uyashola ngoSeptember sekwenzeka ngoba phela kudependile kuwena security ayikho security so ngaphandle angazi kungaba kanjani iRaja yabo esinjebusho nje SABC mkhulu nawo into kahulumeni yafana nabo Eskom na but inkinga ukuthi ngizoba neshow ngiyazi ukuthi eradweni ukuthi yabo eradweni ngine confident kakhulu akufani na ku TV eradweni ngiyazi ukuthi iradio noma ngangivusa manje ukusakaza manje ungaba right yabo angisho mhlawumbe ngathiwa ngiyabhokola phela ngeke wazi kodwa mangathiwa nayi contract ephazamisa umsebenzi wakho wangala ke Eskom you are saying hayi inkinga manje ukuthi inkinga phela inkinga yabona into edepende kumuntu. Yeah. Okay, now I think I'm answered. Noma kanjani uma ukuthi kunjani mabethi hayi seseku right. Sesokubhedile vele yabo. I get you. Ngisaba lo kodwa serious radio yabo radio ngiyayithanda futhi nje mina nje yabo yona into engisho ngayo akufani noyithini yona into engisho ngayo. But I love your honesty man. No, that's fair. I mean i-radio njoba usho ukuthi depende kumuntu and also i-security ayikho you know unikezwe contract yonyaka emva kwalokho awazi noma uzobuye ngonyaka olandelayo noma ngeke ubuye so that's fair I get it completely then kushiya umsebenzi permanent unama responsibilities owenzayo. If you get an offer now to go and do 12 to 3 in any radio station and you have to sacrifice this podcast, what would you do? This podcast? No, this podcast is ours, so I wouldn't. I wouldn't, and also and also security is important. So right now where I am, earlier on in my life, the answer was I would take it without thinking twice. But right now I have responsibilities, I've got family to take care of, so I need security. Yeah, and the podcast is doing very well in that. Exactly. Podcast, give me that security. So last year, Ubegu Siajiga led Ukhozi FM as a guest presenter. Presenter no Zimdola. Yeah. Talk to us about that. Yazi ukuthi manje mina bengichaza indabeni ngo-2002 2002 ngiyakhumbula ngade ngiye kwenye i-event ngabo kwaku December yabo so kwakhona uDeli wakamncwaba wayesebenza kwiSolezo uDeli. Oh yes ngikuthi ngabo December 22 bani lapho I think 2002 kwakumhla 22 kwaku December 2012 2012 so laphana ngangisanda ukuya kweMaputani radio sengalana sengwimbokodo yabo sengala eThekwini so ngisekhaya ke yabona silalanga nje bothi ningalala ade nisemcimbini ubuzolala ngabo 7 ekseni kuthe ngabo 11 12 kwakuyiSunday ayi ngibona uDeli emncabade ngifona ungabe ufuna ukuthini mhlawumbe ufuna ungitshela ufuna uphume ephepheni ngimfona athi we kade ngikufuna yazi uNongcebo kade ufuna umuntu azongena naye ngakusasho beqala sayijika lento bezongena naye umhla 24 ngakusaka kusekhona olinda sibi kithi kupho khozini athi uyintani nathi hawu sekudlulile awu sorry hayi ngivele ngithi awungeke madoda awu ithi welingaka manje ngiyafona ngifone ngithi okay uma ngithi ngifonele ngifanele uZandile Temba ayiphathe inhle ngithi yazi kuthiwa sengiphuthele ukuthi athi hayi yazi ngempela ade bekufuna nazo umuntu engeke kusho bathi uma bekhuluma eboardroom lapho bekhona ukuthi okay umuntu uzosakaza nomuntu kwaba khona omunye show yazi mina ngicabanga uMr babeyazi vele ngiseredweni wathi yazi ngicabanga uMr Vibe kanje kade nalana ululokhoza uDeli uthe wacabangela uNongcebo ukuthi babize mina uyabo wathi omunye umuntu engimzwile unjinji
okubalile kusho uZandile Tembe. Yes. Ngathi awunjinji wangasekhaya, unjinji wayengenzela amajengile esafunda isikole. Weza la kimi afika ngicela wathi cela ukwenzela bhuti yazi lana sasakaza siqede ngo9 angena ama weekends kwimabhutana ngithi wasejozini wathi ngicela ukuthi ngikwenzele hayi wabhala phansi lo uMr Vibe kanje uMr Vibe kanje ngihlala sidlala bengithethisa waye unohlala udlala amajeki yabo iRed misaqala ngithi mina hayi phela lana yabo lento yenzeka kona ama red abamakhulu bagcina sebejwayeleke ngizwe wangenzela umgosi wagcina naye sethanda iRed eza ngevoice yakhe ngaba uMC wabo benza imatric ilokhuza imatric dance kanjalo ife word ngaba ilokhu ukuthi evale samenzela idemo wathi uza la eThekwini ngazoyeza kwinanda ngagcina sengene okhosini so lokhuluma iRed nje waqala ngala kimi ube ngabe ngathi hey njinje uweza kimi so lapho ke ngathi unje ngathi yabona kunjinje hayi kungcono unjinje ngasekhaya ngimfonela unjinje ngalibamba ucingo ngiphathe kabi lishone ilanga lishone ngiyafona ngalana hayi kuthe ngakusasa ekseni sengitsho ukuthi vele kubheding kwekusasa ekseni mangithi ngiyezwa nami uLinda Smith usakaza nomunye ophuma ku community radio ongena uLady D usakaza noSizwe Plus wangena ubani hey ngizwa wonke umuntu usesakaza nomuntu manje ngabe uthi nami ngabe ngilapha ngizosakaza uzoshaya Friday yabo ngalezi khathi 24 December 25 yes I remember that kuthe nje emini ayavela phone ngiyakubela sasikade solanda umama esibhedlela kufona uhlengiwe embatha oyiproducer afone ngihamba mina ngwaridi kwafanele solanda sisiwe emangozi siya empangeni siyolanda umama esibhedlela wekadelela esibhedlela ke kodwa sephuma ngalo langa ngivele ngithi hayi sambe ngihleli ngala ngemuva ngafuna nanokudrive ngame nje ngiphatheke kabi ngithi kuzongena ucingo uma ngithi vele ngene ucingo ukhuluma nohlengiwe embatha uproducer kaNongcebo uthi bisani imoto bisani ngawasiza ngala empangeni bisani imoto but yazi uNongcebo ucela ungena nawe ngathi awungiyeza cabanga ngo12 ngisemangozi mina ngena esikhatsini ngo6 ngithi ngala mzothina siyadrive siza ngala kithi mina awungaje ngathi ngicela imisi imoto ngathi bathi hayi uhamba phela ukuthi yomembazwane naye imbazwane kugcwele into ngasemakhaya kuyagcwala imali ngeke uvele ungene ku-ATM iQC inganani ngavela ngathi hayi ngathi mangithi ngavela ngacela ulift ngabuyela emuva ikhanda lithi ngithi lo muntu angigibele kuyena ngiyakhumbula futhi kwakuyila amaphasela yabo uhambise laba angazi kube ehambisa laba yabo laba amaphasela ngithi mina hey uya driver ngithi mina hey yazi namhlanje phela ke ready namhlanje sidela manguzo ngibe manguzo ngithatha imoto yami mfike ngibuye ngayo la eThekwini thawu ngempela namhlanje nje masuvula iRed uzongezwa nje thawu ngempela ngithi uyabona lento leyana hey yabo la timkandi la feeling ngafika ngasekhaya ngithatha imoto ngayidrayiva ngeza la eThekwini ngashintsha ngafika ngangena manje ngiyabathola usidemeza hawu nawe lana ugcile sekulungile ayakho umuntu ongazi lapho khosini ukuthi ngiyafisa ukugela khona hawu ugcile kulungile ngathi hawu nami ngikhona la hayi ngangena ngasakaza noNgcebo sasakaza nangesonto ngabuyele emuva bajabula abantu so kwangenza 2002 ngangena ngoba sekuthi ke 2012 ngoba sekuthi ke last year ke ngafonelwa ngoloko usisibandi sekodle walokho wangifonela uSineko igama lakhe wangifonela wamsane nobaba walokho wathabete wangifonela wathi ucela ukuthi ngizosiza ngalana so kusho bengena abanye akubona abasakazi uthi mhlawumbe nanesikhathi uthi alandela uyangingiza omunye bengengeze bebiza nama actors bengilalele last year many indlela beyenzeka ngayo base bethe manje ke uthi manje ufuna manje ukungena nomuntu yabona umuntu ozothi umuntu manje ngeke ngacabanga wena ngathi awungeza nga driver ngasuka emangozi ngeza ke lapho ngafike ngasakaza ke ngicantsi kwaba right nakubana phela uzimdolo yangazi kahle kwagcina sekusiyo phela ishow mayethi hawu ngathi yabo lento ukuthi okunye ukugodla abusa ukuthi ungena ubone noma efunda ama script mhlawumbe la usecabanga la belokho bebhela uthi sokusala 10 minutes ngabona hayi bona usiyaqala uqaqe unginika ithuba ukuthi awusho ilili sokuyangibuza ngabela ngathi yazi into kwathiwa ngenze nje isuka yabo so nabangafuni nami yabona ukuphapha kulokho yabo ngeza lezi kodwa ngicanda kwaba right wow imuphi unyaka wena Ntokozo usiyajika lento ngayo kukhosini was it not 2012 yeah same year 2012 Ntokozo wasakaza noNjinji unjinji lo ongathola ngawe wena wathatha Ntokozo igama lelo khulu Ntokozo Japa yeah wangenanga no wathobani nkosami kwakuyimina no DJ Smacks
ngiyamkhumbula uthi ngiyakhumbula ngazi Smax ngiyakhumbula okay ya ezexoxa ngiyacabanga ukuthi maybe loyo nyaka nje unjinja ecabanga efuna ukufonela wena ngawe wagcina efonela uNtokozo because I remember that ya ngisho kodwa kumnandi kuba lapha ngoba manje inkathi futhi into emnandi ukuthi uma ufikile nabalaleli bakho bakwi community radio basowe fall so bathi hey lo muntu siyamazi yabo kuba mnandi bayabona nabo ukuthi hayi lo muntu lo uyaziwa yabo now electrical engineering which is what you studied at university njengoba namanje usebenza ngawo ugesi wa motivate abazali ukuthi ibana something ozobambelela kuyona ngoba manje mina ngikuzwa uyi-born entertainer mangabe ngixoxa nawe wa motivate abazali noma it was you owathi no ngifuna ukuba na something engizobambelela kuyona as much as ngiphusha into entertainment kodwa kuyini into engibambelele kuyona mina ngenze grade 12 standard 10 ineminyaka u15 okay ngase kusho ukuthi ngiqede vela ngithi ngowa April ngangena 15 ngaphuma sengina 16 emangosuthu ngena ngina 16 zohlanje 17 so lapha yana ke babehlala bengibuza kuyangenziwa kuma career guidance ngala ngasekhaya ufuna ukuba yini hayi mina ngifuna ukuba yi-actor mina ngifuna ukuba yi-actor so ngifika grade 12 ngifuna ukuba yi-actor kwathiwa yazi lento ngayenza yazi part time yazi ongenani ngaba udokotela ngoba udokotela mhlawumbe udokotela amathambo ubugudi kulezi zifundo zabantu abahlakaniphile mathematics and physics bengenza yona i-maths and physics but inkinga sinenkinga yothisha yabo ukuthi mhlawumbe nothisha nesingabathola othisha isemakhaya vele othisha yabo labo kwakuyabo singenazi insiza ukufunda wathi ngisho kanjalo so kodwa sengibambe lokho ukuthi ufuna udokotela ngiyakhumbula nje khona imali mama udokotela uDr Ngubane kwakukade abo June ngoba sasingcaba omkhulu so uxoxela omunye kwakakhiya uma kuzoba nomncwabo kuyakhiwa ke la bathi awuyazi lona umshana wami lo uneminyaka mingaka awuna 16 awufuna ukuba yini hayi ngifuna ukuba udokotela wathi awuyazi angayenza yazi enye into yazi khona enye into okuthiwa engineering kwathiwa ngiyaqala nokuliza igama cha ngenza grade 12 engineering electrical engineering ubokubuza ngalezi igama leminani athi angalizwa ku TV kancane electrical sengibuye kuthiwa ngizobe electrical engineering so udokotela noma electrical engineering uma kuthi wathothi i-physics ngakuphasa kodwa angiphasanga ngalendlela lokuthi ngaba udokotela ngahamba ngathi ngoba nakho akulunga lo shise ngobe electrical engineering ngayongena kanjalo naye ngiyazi naye kwaba nzima kwanza sikale sithi ugrade yo angafeyile kanje Ngaqala khona la ngibuye ngithi kube ngidlale so awuqedanga in record time wangiza isikhathi eside ngabe ngahlaliswa la 3 years kufike ngifike sasenza i-bridging course bese uba S1 S2 S3 S4 kusho ukuthi 2.5 bese uya ngaphandle kwenza 1 year kusho kufanele ube 3.5 but wena wathatha grade emva kwa 10 years okunye angihleli ngifuna i-service training you know why I love this food sort kanjalo it speaks to his I love lokuba truthful kwakho because sometimes abantu bayamjudge umuntu ohluleka ukuqeda i-qualification ngesikhathi kodwa naku wena still nawe la uyasebenza uyiqedile i-qualification ukuthi awiqedanga in record time akusho lutho ngoba at the end of the day nje akubhaliwe ukuthi lo wafeyila kuphi ngangifeyila mhlawumbe uthi khona bayangafeyila khona S1 khona umfana wakumngani wami wayifunda nako Tyson bani kulezi ikole lezo technical wathi so ngifunda S1 safike senze pre-tech inkinga pre-tech sakunama group awu4 ufike kwama group awu2 afundiswa ubulungu ama group awu2 afundiswa ubuntu obyabo la afundiswa umlungu yena ozoset uma sithi kwathi i-physics sayifeyila i-physics siphasile zonke i-physics ka-bridging course kanti i-physics iyona ba-credita ngayo ukuthi kuphelele ifundo kwathiwa hayi noma nifeyile kuyabona ukuthi ama-groupeni i-groupeni ifeyilile i-physics ningaqhubeka nidlule sadlula-ke ngibuye ngenza S1 ngayiphasa ngaze ngafeyila ini lo mngani wami le ngihamba nabe lathatha i-light current ngenxa ukuthi ufeyilile kuye mina ngithatha heavy current uma ngithatha heavy current akasekho manje bengisiza ngala S2 afeyile S2 uthi ngenza S1 no S3 ngala ngimenzi lazikho la izifundo ngifeyilile yabo into enjalo nje hayi kwaba kanjalo ngaze ngaqeda uma ngiqeda sikushoda isifundo esisodwa kukhona ukuthi control systems yayilikoni abantu bethu bayifeyila bathatha i-physics
kuthiwa indawo ungathatha i-physics mina i-physics ayifeyile so ngahlala engasenayo i-physics ke sengiqedile ke i-physics kodwa ayikho ngenza i-service training by short i-physics kwaba khona umngane wami uthi indaba ungavela uthathe noma yisiphi nje isifundo mhlawumbe uyokwenza isifundo saka S1 ngabuyela ngase ngisebenza kwenye company leyo gesi ngibuyele ngalana ngizo-attend uma ngizobhala ngakusasa ngaregister banoyibuka umuntu okade afika kanje la wenzani lana umuntu omdala kanje kangonyoza ngiyagrade ngihambe ngopasa ngaphasa ngagrade bona babuka ngathi u-S1 bayithi ukuthi ngiyafika kodwa bayibuka wenza isifundo saka-S1 wafika kudala kanje kanti mina sengizogcwalisa ngagcina sengigradile futhi ngabanjezelwa ukuthi ngangilinde in-service training ngaphinda banjezelwa ilesifundo lesisuka ese1 now what is interesting ngithathe mhlambe noma ngasho ukuthi kwacishe mhlambe kube 3 years banibani lapho but what is interesting ngestory sakho in my journey of life ngifunde ukuthi laba abebala shutha belungu namandi bajwayele ukwenza ngalendlela owenza ngayo bayithanda entertainment babe involved kuyona but still babe nama profession utholuthi unomsebenzi awenzayo full time then ngalana futhi ubuya act udokotela ubuye abe model you know there's a doctor obe client lami elsewhere losi sibe udokotela then the next thing mangibona i-data zakhe ubuye abe involved with modeling mase ngimbuza ukuthi no it was my passion enkulu but I pursued the medicine ngaba udokotela but still nge part time yami there's another guy futhi engimaziyo we director in one of the biggest companies in the country but also uphinda abe program director ngama weekend enze lezi zinto ezizila ngoba iyona into akhule ekuyipassion yakhe so that is why ngithi there are very few kuthina abantu abamnyama abake bathi ngizokwakha into estable kodwa ngibe ngiphush entertainment bayifew kakhulu kunje nalokuthi kwesisikhathi intsha kufanele ukuthi ngingabheki kakhulu ukuthi khabe nge-entertainment nje mina uyabona mina ngicula amapiano ngicula i-hip hop awusafuna nokuthi usohlambele ayikangenisela imali lokhu ucela imali la ekhaya uyivalela endlini nje kuphela wena uphumi so mina njengoba ngisho ukuthi ngangisebenza kugesi lo wesomasola ngangihola imali encane nakhona kuthiwa ngi-over qualified bengihleka abanye uhamba ngesithuthuthi kodwa wenza ugesi cabanga umuntu osegradile kuthiwa wena kanye kodwa ngahlala lapho ngoba ngifuna ngangibambela ukuthi ngifuna ukuthola imali engizogibela ngayo ngiyosakaza ngisebenzela lokho nje ukuthi yabo la kungcona ngicela imali ekhaya ngoba babengayingeni nje ekhaya lento yakho le uhambe uyosaka lokhu uyodlala le babazithi umdlalo ukuthi nje vela ngiholi lutho vele uyabo so ngavele ngathi nje okay ngizoqhubeka ngalana ngisakaze kodwa ngibe ngisebenza lana ukuze ngalokho ngicela imali yabo so kwaba kanje so uyawuthola ukuthi abanye abantu bayikhetha imisebenzi umuntu athi hayi ngoba mina ngifuna ukuba into ethile ngeke ngize ngikwenza ukuthi so mina ngahlala mina ngalokhuza ngabekezela yabo we are approaching the end sesirepapa nje kunzima kangakanani ukuba ku entertainment industry ube unomsebenzi owenzayo ngo 8 to 5 Hey khona kunzinyana kancane ngoba manje uyawuthola ukuthi emsebenzini vele kuba bafisa ukuthi uqhubeke nokwenza lo msebenzi lana abaqashele wona kananga lena futhi na entertainment futhi nayo iyakudinga so kudinga ukuthi kwesisikhathi imanager yakho uhlale phansi ulokhuza udisclose ukuthi khona into yenzayo ngoba uzogcina usutshontsha ugcina usutholakala leni njengami nje lapho engisebenza khona ngacela ngasho kubhalwe phansi ukuthi ngiyaye ngisebenze ngalana khona ngenze sure ukuthi akisitshothe declare ke manje angangitshontshe kusami isikhathi saleni kunekhathi engishutha abazi ngishutha ekseni noma ngishutha ngeweekend noma ngishutha ntambama so ngiba semsebenzini ke ngihambe ngiya entertainment angenzi noma yini hayi ngifull time nje ngala umsebenzi span ngashaya kahle ngalana futhi angisho ukuthi hayi sengiyayeka sengiyakuphi ngishaya kahle ngalana futhi lakhona ngiyashaya kube kanjalo uma ukuthi imoto izobambezeleka thatha nje ilive kahle ngihambe ngiye ngale so kudinga ukuthi ube focus yeah to wrap up we're going to look at choir Clermont choir uphuma phesheya kwilwandle kana nihambe nokhuzani ngicabanga ngaqala eDubai naseniya eUSA we join kanjani choir and talk to us about the journey yokuba ku choir
iClermont Choir ngathi uma ngo-2012 ngathi sengize eThekwini ngangifisa vele ukuthola iradio ngayithola imbokodo ukuthola ikwaya engizocula kuyo ngenhlahla nami kanti ukhona usisi uMpume waMthembu nowayifundisa esikoleni engangifundisa kuso ngoba ngakade ngifundisa ngasekhaya ngathi mase ngithi ngiyeThekwini wathi hayi khuleka uzofika ujoin ikwaya engangiyiculela iClermont Choir kanti mangijoyina ngathola ukuthi ikwaya right yayihlanganisa o20 years kaleze kwakuyilapho nje o20 something kanti 20 ya 20 years benza umcimbi ngabona hayi le kwaya leni right kakhulu ngangade ngicula wena naseMangosuthu so ngabona i right le kwaya kanti ngonyaka olandelayo 2013 izaphesheya ngase ngihamba nabo saya eParis sadlula eDubai sathi Paris ngahamba nabo so bese ngiyokwesibili ke mina ngihamba nekwaya siyaphesheya kwena ngoba sesiqalile mhlawumbe ngizobuya after bani sesilokho esihamba njalo nje ikwaya hayi siqalile vele sibe ne break sixolise kubalandeli bethu sibe ne break from 2012 kuze kube u20 saya ngo2013 saya ngaya ke saya ngo2024 ngesa break manje sesiyanjalo selukha nje benhambe nokuhlwa so bona bayilathi manje sibe ne break ngafaka abasifice mhlawumbe sesiya mhlawumbe okwes12 lobo kwesigabi so besiyo kwesibili hayi sizolokho sihambile awusifundise kancane ke ngokwekhwaya ikhwaya yenu icomposed kanjani and then wena udlala iphi role kuyona ikwaya yethu yayikade ingenela ama competition njengawo wonke amakwaya sihambe siyocula makuthiwa kuyaculwa kube ne-stake kuthiwa mhlawumbe kubeka u20,000 kubekwe bani so80 so100 siba ngama members ekwaya mhlawumbe basimeme siyocula emshadweni sihambe mhlawumbe so60 afika umnikazi womcimbi athi hayi ngijabulile nkosi yami mhlawumbe siqeshela imoto bese jawu nanku 1,000 rand of so 60 kanjalo so yasebethi ke hayi thina sesiculile sabashana abantu owise Mkhize nabo umsizi ogedeza umsizi Mnyanto babona ibona imanagement lapha balapha phezulu base bayabona ukuthi hayi sesikompetile thina sawathola saqoqa indondo ngithi manje uma nambe no computer yabo sawusiwina sibo number 1 sibo kwase kuthiwa manje nathi wena singama artist ake kube ne foundation kwase kuba iClermont Choir Foundation iClermont Choir Foundation yayisize ke mhlawumbe ukuthi bafundisa nezinye izingane baxhumane mhlawumbe nabanye kuba nosizo nje ngeke COVID wayebasiza bambisela ukudla nakwezinye indawo ifoundation nje iClermont Choir nezingane ezinye esicula nazo lezinye iphuma university ezinye alikatholi imisebenzi babasiza ngalokho abangabasiza ngakho njalo njalo babasiza nasekhona nje abasizile abagogodile manje basebenza basizwe yona iClermont Choir base bethi ngeke sisacomputer ke manje sesizoba nathi abantu abayiperform ngoba uthi mhlawumbe kuzoperform mhlawumbe mhlawumbe kuthiwa kade kune competition yamakwaya uzofika artist eli1 licule libe lihlala balinike mhlambe 40,000 lihlale libuke thina siyacula so 60 manicula kuthiwa ngoba indawo ayikho ningasangeni ningasabuki uma ungena fanele ukhokhe imali futhi sathi nathi phela singama artist banciphisa ke sabe ikwaya encane silana nje mhlambe ko 20 something 30 something sancipha ke sabancane manje asacompete sesihambe sona uma computer siyasiba iGuest Choir sinandisa uma kuthiwa kuyiwa kuphi basibize kuthiwa mhlawumbe ade kufika ungqongqoshe kufika upresident socula iNational Anthem sokwenzani sicule neKZNPO kade sicula nje kukhona umcimbi laphana eStars bana ngathi Stars bani phandle kodwa besicula phandle nje kukhona FNB so nje yabona besiculela ngempela izinto ngempela ezinkulu hayi ukuthi nje usibize nje uthi hayi ngicela umuntu ku1000 singama artist uma ubala nje manje ubona manje sesikhiphena nengoma ubontshisi kade sicula kakhulu lena phesheya yabo kwenziwa ama auditions bazi nje bonke abahamba kwenza ama auditions kwathiwa sizoba nohambo lokuya phesheya bazo auditiona ingane zabantu khona nekade ifunda ezila iKCAP siya kwaba right zangena sihambe sibe nama rehearsal mhlawumbe sireheze mhlawumbe Friday sireheza ngama weekend mhlawumbe Friday and Saturday besikhathi sireheze Sunday emva kwalokho ke silifunda iculo silifunda one day uyafunda ke lapha kufanele uhlakaniphe impela ubuye ufunda nasekhaya homework yakho besihamba ke so performer so kukanjalo njengoba nje kuthema senza ama auditions bekuwumculo kuphela manje bese sifake nje wade sephesheya kuvele kwaba iplay
no music. Nice. Ama characters akhuluma So like bese a musical? Musical. Okay. Yangena omunye uyacula. Iculo nje leyabhontshisa khona kwakuyimina. Ngifike ngizabona isangene sasixoxa ngeSouth Africa. ESouth Africa kukhona izinto enjena sitshale izitshalo sisidlayo kukhona ngisho iklabishi angena omunye. Yazi nobhontshisi lo mfana uyawuthanda ubhontshisi. Soqala nje ngobhontshisi. So sayicula abantu lengoma emnandi ngoba yayicompose uyena yonke neplay yayicompose umsisi Mnyando. So emva kwalokho ke lavela aqala kanjalo ubhontshisi babona abantu ukuthi awumnandi kwabe shayela impela insi manje sesinengoma impela manje ngaphezulu kwa 100 mhlawumbe ya 150,000 abantu abayibukile manje. Wow, amazing. So nje yabo khona udalta ukuthi ubhontshisi umnandi. Hayi kwakade yabo ngivele sasicula kusho ukuthi amaculo nje yabo amaculo ngingathi kukhulunywa ngobhontshisi omunye uyangena iculo vele yabhontshisi uyazi na umuculi iculo lingena kamnandi kwafika kwabhontshisi amnandi impela bhontshisi sonke siyawuthanda bhontshisi. Let's talk about ivayivayi ke masesivala ngithi nawe unengoma phela uyikhiphe ivayivayi masesiyayivala ke ivayivayi ngangade yabona mangabe yabo iQ song anyazi eredweni kusong umungene yona ingoma edlala ku background. So ikhona ingoma lana ka DJ Bobo waziwa ngo Bob Easy ethi nikuranda ngofu. So yabona umungena nje uthatha ingcinga hayi yamazo Mr Vibe u DJ ka bakuta nisabona kanjalo ingena hayo manje abantu bathi yabona umuntu behlana bathi hayi ngagcina sengibona ukuthi yabona ngiyayenza 2010 yamoyenza kwi-dust yabo nje yaba hip-hop bani yabo ingoma nje kanjalo kodwa nje uma ngihamba bayazi uma sengifike ngasekhaya ngithi kushaya bayicula bonke babe ngilalela eredweni yabo so kwakuyi like iQ song ngathi manje ngayishaya zaba u3 khona nenye ithi Dongwe lami inkondlo wena yangangishaya so uma ngithi Dongwe lami bafika okhozeni nakwamanye imsakazi bathatha iDongwe lami ivayivayi nayo yayikhona yabo uthe manje kwaku 2010 2011 hayi ngahlala hlala ivayivayi ikhiphe phela uthe manje ngoba sengene ku TV ngabona nje abantu bathanda ivayivayi ngiyayithanda ngiyikholela kuyona ngathi abantu engizoyenza ngizovele ngishaye kabusha ngamapiano bese ngifaka isingisi ngase ngifeature uSisana ube umngane futhi kaZahara uke wacula nje kuma service kaZahara wena decula njengoba nevoice ngathi impela nje ushaya impela so Zahara bekade abangandawonye uSisana yange ngifeatureisha yena. Cool. So but ziningi izinto ozenzayo uya actor umsakazi ngawukho umsakazi njengamanje kodwa umsakazi uphinde ube electrician uphinde ucule asikubalangu asikaze sikhulume ngokuthi ube athlete uyagijima as well. Ngigijima Comrades kusho kulonyaka ngigijima sengiqede kayi4. Siqede kayi4. Wow. That's massive. Well done Toti. One day I always tell myself ukuthi ngigijima Comrades. Mina ngisuka ngaba ne-injury ngawenza operation ngoApril so bengenza ngikha. So manje angaregister but angazi noma ngizoba right yini. Ngoba ngifake ama-screws lapha manje ngigijime noma ngenze njani ngizobona kodwa but maybe more consult udokotela uzokwazisa hayi udokotela wathi nje kubalekile impilo ngoba abona ukuthi akasafuni ukugijima yeah but you intend ukuqhubeka ukugijima ngiyafisa imnandi le nto yabo ukubekezela hayi kuba mnandi uma usuqedile uthi ngayiqeda lento kumnandi. Why is that important? How does that make you feel after uqeda i-marathon? Yabo nje ukuthi nje into abantu uma bethi kufanele ukuthi umuntu bakuthiwa uqala intaba ukuthi ukuje phela uma ufike lapha yana ngoba ama kilometer manje wonke umuntu nje uyafisa it's like iWorld Cup ifinal ufika gym umuntu yashaya wonke lawo kodwa umoya kwiComrades uyiqede enye into lokho ukuthi ayisengiqedile unyaka usuqala kabusha futhi ujimela futhi iComrades yabo so nje kuba ifeeling mina ngigijima angizothi kumnandi noma ngizothi kubhlungu kusukela eMaritzburg uzofika eThekwini phambi ngikwazi ukuthi umuntu uyikhansela yini kade bekumemeza bangimemezi kanjalo bangifakela ipressure ngeke abanye ovela ukazi ufanele uwalk uthi usazama ukuwalk akawumuntu yawo izingane zakuphelezela ziyagijima uvela ubone ukuthi hayi ngeke kodwa khona ku right yeah lezi zinto zenzayo zonke ikupho ngathi khamba phambili noma is your first love radio TV music running ekulezinto lezi ayifani lezinto ayifani konke nje konke ku right konke akukho engathi ngiyakuyeka ngithanda lokho kuphela kodwa nje konke ku right
Ngicomfortable ukho Ngisho nomzali unayi favorite child ekhaya. Hey kodwa wena iradio ngathi umuntu ngathi angasakaza usuku lonke eradweni. Nani niyazo nalo lo muntu uyakhuluma asinikela le break. That's radio for you. Yeah. My guy, thank you so much for coming through. Mfethu ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ngithola ithuba ngizelana. Ngethemba ukuthi nje nangeyilanga ngizobe sekubuya lami sengiyinto enkulu. Mhlawumbe nani nibonile ukuthi nibonile nani ukuthi kosami ngumuntu angena umuntu weAcrimony, Animosity Commotion neDonnybrook, ngumuntu nje weTranquility. Njengoba ngisho lapho engihlale ngikhona yonke into nje ihlale nje copacetic. Nani into engimthanda ngayo anibona abantu unscrupulous, iniquitous and contemptuous, anibona abantu abaramba ngishwasa abangagcina sebenza ama-shenanigans. Futhi ngizwile noma sixoxa ukuthi niyazi ukuthi uNkulunkulu is the custodian of our quotidian quagmires and quandaries. Noma bekuthiwa sizizwa sine-exasperation, sizizwa si-crestfallen, noma sizizwa si-perturbed, unequivocally phambi kwaNkulunkulu siba ilogophasia hypoponorious, unequivocally phambi kwaNkulunkulu siba supercalifragilisticexpialidocious. Ngiyabonga kakhulu nami. Konke lokushilo kuyiqiniso. Konke kuyiqiniso. Hayi kuphela kuyadinga ukuthi vele ngiphuza ikhofi naye. Yabona lento le ifuna umuntu lamagama. Lento le ifuna umuntu ongabanga nayo ididascalinophobia. Ngoba yabona uma ngabe kunjalo uzogcina usuba bathi abanye mina nginalento le ukuba isisquipedalian yabo. So ungagcina usuphathwe lento lokuthiwa hippopotamonstrosquipedalophobia. So hayi ngahlupheka impela kakhulu. Ngoba mina idiosyncratic, industrious, meticulous and conscientious. Hayi. Yazi kodwa nina ngishaya iphani yomhlaba ngizake nibambe. Besikhuluma ngobhontshisi. Ngathi umnandi bhontshisi. Bengisho dliwayo kodwa mina. Wonke uyadliwa. Asibumeni. Yeah man, we are glad ukuthi asiboshwana still nephoyisa la kuzalo elibabophayo, but na next week izoba khona i-podcast radio and stuff ngoba lisibophana. Yes, please remember to comment about this episode, share this video, tell everybody that it's podcast radio and stuff, and like the video, and join as a member. If you join as a member, you contribute R9.99. That goes towards making sure that this podcast grows and it becomes better. Thank you. Have a great week ahead.